Nyono maphiko aya phephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendi. Nyone ndize maqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzo qhuzulwe konke ukuzama ukumxhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlondlo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangagqiza xakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwafefezela izingwe nezingonyama. Madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovuze eThekwini kwaye kwasizamazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe nguNombelo Mla ukhozi FM. Luhamba phambili. Ngizohlala nawe kuze kusha, ngizohlala nawe uyoze kusha, mayelelo horabol oh mina ngihleli nawe uyoze kusha, mayelelo horabol kodwa mina ngihleli nawe mayelelo hora baba mina ngihleli nawe mayelelo hora baba mina ngihleli nawe mayelelo horabo lelo lyohluka nisa umavula lo iqembu iZulu Messengers ukhozi FM luhamba phambili. Sanibonani, igama lami nguNolwazi ngwabheka le enkandla kwaNtatshane. Ngithanda ukukhonzela uma wami uNaniwe Madonsela eDandi kwaSithole. Sanibonani, igama lami nguAsemahle owakaMadonsela ohlala le enkosini kwaSithole eDandi. Ngicela ukukhonzela ubhuti wami ulunga lomndeni, ngikhonzele uma wami uNaniwe Madonsela ohlala khona la eDandi ukhozi FM. Siyabonga. Igama lami ngumsa wenkosi ngwakamdlalose ukhozi FM hamba phambili. Sanibonani igama lokhulumayo uMondli wakaKhumalo. Ngokudabuka la ngisuka khona ngisuka enkandla kodwa ngila eDandi njengoba ubona nje bafethu ngizosupporta kakhulu la. Into enhle kakhulu lana siseDandi njengoba kulungiselelwa umcimbi ozobukhona ngakusasa kulapho kuzobe gijima khona amahashi bukhoma. Njengamanje sikade sisakwi-parade khona la eDandi Indumeni. Ngiyabonga kakhulu ngokusiphinde sibonge lapha noKhozi FM. Siyabonga kakhulu. Sanibonani igama lami uMthembeni wakaMthembu usuka eMbumbulu eThekwini. Size la eDandi kwiDandi July horse racing. Besize kwi-parade ke sibade sihamba ngonochongo lokho kubizwa kuthiwa ama steel talkers. Kumnandi ke eDandi sinokhozi lana ukhozi luhamba phambili ukhozi ayeye. Sanibona igama lami nguNkosi kaMajola eMbumbulu eThekwini. Ngila eDandi ngizokwenza iparade sivulela amahashi njengoba kuzokhona umcimbi kusasa. So ibukele ukhozi FM ku-TV. Sanibonani, igama lami nguOlethu Hamsezane. Ngihlala khona la eDandi. Ngizela kuDandi July ngoba ngihamba nentombi. Ubukele ukhozi TV. Sanibonani Ningizimu Afrika, igama lami ngumuntu omuhle ngwakamcambi emsakazweni ukhozi FM Monday to Thursday. Ngibhala umdlalo womoya lo othi isinqumo, omunye wababhali balo mdlalo womoya. Ngakho ke namhlanje sila sijabule kakhulu sise eDandi sikwiDandi July. Sithokoze kakhulu futhi ke ukuthi nokhozi lukhona luyingxenye yabaxhasi balo umcimbi omkhulukazi iDandi July. Nathi ke siyasho sithi sibukela ukhozi FM TV. Sanibonani, igama leqembu Amaviyo ukhozi FM luhamba phambili. Sanibona kanibikelela njengamanje umjito wenza inkinga musicaholic music from Emlazi kodwa njengamanje ngiseDandi and wena ubukele ukhozi TV. Ithi sibingelela bonke ke abantu ke ngisuka khona lena eMndoso nguDr. Wakazwane sikhozela ke bonke abantu abakhona la eDandi. Ngikhozela ifamily yami khona le eAleni. Siyanibingelela sikhona la eDandi.
sibonge-ke kuba khona kubo bonke abantu abahlale bezosisingatha siyabonga kubo bonke sibambane kube kuhle kuwonke Ukhozi FM lohlale lihamba phambili makusekhona noDudu Khoza Ukhozi FM luhamba phambili. Ukhozi FM luhamba phambili. Sanibonani babukela emakhaya, igama lami nguZeze ngwakaNdebele, ngineminyaka u27. Namhlanje sila eDandi ngaphansi komasipala Indumeni, umkhandlu uMzinyathi district. Sasa sine main event ezobe ile emahashini lapho khona kuzobe kukhangisa inqephu nibona namahasho umjaho. So ngiyacela ukuthi niphume ngomningi benu nizobona inqephu, nizobona ubumnandi ebuDandi. Ungakhohlwa ukubukela Ukhozi TV, uzobona konke okwenzakalayo. Danko. Sanibonani Ukhozi FM ninjani ningaphila uAndile wasangweni emahlungulu enondweni. Ngikidela indlamu ifiso kuhle dela inkinkani. Ukhozi FM luhamba phambili sihlabile nasekhaya inkomo. Igama lethu ifiso kuhle. Ukhozi FM luhamba phambili. Sawubona ke mbukeli woKhozi FM TV, sikhona sesigalelekile sesifikile la eDandi kwiDandi July. Mina igama lami ngumhlali kuEwandi ngwakakhanyile sibonga ngihambe ngedwa khamba nananguza kwethu sesibonile ke inqephu sawabona namahashe gabavula nawe ke sondela uzobona nanga umbhobho wodumo sasambeke siyokukhombisa okunye okwenzakalayo la ekhaya. Igama lami nguDr ngokwamasondo. Igama lami nguPetros. Sanibonani babukela, igama lami nguMesoli waButhelezi. Sanibonani ngikhuluma nomama wakaNcumalo uThulile wakaNdlovu eMnambithi eStateville. Sanibonani Ukhosini sila eDandi mangaba uzanga lapha ulemazile sesivukile injomane zokuqala. Sanibingelela Ukhosini FM uSidudla Makhombothi Engonyameni uMasithole, ngithi ngikhonzela wonke umndeni wami wamakhombothi Engonyameni, ngikhonzela kaBhatha wami Escothe Loskop. Ngiyabonga kakhulu. Ngikhonzela umkami uMazondo ekhaya eBergville la ngiphuma khona ngihamba nosikhafu. Ngikhonzela uma wami ongaphilile oseTsakane eStateville, ngikhonzela umndeni wami ekhaya nabo bonke abantu abangaziyo eMnambithi. Ngikhonzela umndeni wami bonke abantu abangaziyo ngithi hala. Ngikhonzela uma wami uMabuthelezi, ngikhonzele abantwana bami uAndiswa, uLethu Kuthula, uAsanda Magubane. Ngithi nje kumnandi kuba kuyiDandi July. Ngikhonzela umyeni wami uBabusangweni emsebenzini bakithi. Ngiyabonga. Ukhozi FM luhamba phambili. Ukhozi FM luhamba phambili. Ukhozi FM luhamba phambili. Ukhozi luhamba phambili. Ukhozi luhamba phambili. Dandi July. Sanibonani, igama lami nguNeliso Dlamini, umnikazi weNelidi Designs. Namhlanje sila kwiDandi July ngizoshowcase inqephu as invited designer. Kumnandi kakhulu. Sanibonani, igama lami ngingulungelo wakaZondi. Kumnandi kakhulu la kwiDandi July, sisuka le eMaritzburg. Ukhozi FM luhamba phambili. Sanibonani, igama lami nguThobekile wakaMzila, ngiyintombi yaseMsinga, ngiyimodeli ke namhlanje sila eDandi July and kumnandi kakhulu. Ngigqokele Indoni Fashion House.
Ukhozi FM luhamba phambili.